Kusukela manje ngalesikhathi sesingaqinisekisa ngokwezibalo zama-streams ukuthi uMthandeni usengayithola noma yinini imessage evela kwaRisa econfirma i-double platinum award. Usengakuthola i-award ye-double platinum kusukela manje nje ukubona le video kusukela manje anytime from now on. Lokho kuyobe kuqinisekisa ukuthi ungumculi wokuqala endimeni kaMaskandi okwenza lokho. Kusukela manje ngalesikhathi sesingaqinisekisa ngokwezibalo zama-streams ukuthi uMthandeni usengayithola noma yinini imessage evela kwaRisa econfirma i-double platinum award. Usengakuthola i-award ye-double platinum kusukela manje nje ukubona le video kusukela manje anytime from now on. Lokho kuyobe kuqinisekisa ukuthi ungumculi wokuqala endimeni kaMaskandi okwenza lokho.